Jesu Christ, amen. Amen. Simbonga bazalwane uJesu ngokusihlanganisa. Ngiyayithanda kakhulu le ngoma. Ejasembeze impilo kaJesu emhlophe. Namhlanje bazalwane sizofunda ngayo impilo kaJesu emhlophe nokombezwa ngayo. Nokombezwa ngayo. And bazalwane ngifuna ukusho nje before siqale, you know, ngiyakholwa siphila ngempela ezinsukwini zokugcina. Ngiyakholwa siphila ezinsukwini ezinjani? Zokugcina. Ngiyakholwa nokuthi futhi ezisiza izintshumayelo, siza izintshumayelo bazalwane ezokugcina esizoziswa. Unaphakade. Unaphakade wethu. Yithina sizikhethela ukuthi uzoba kanjani. Sizikhethela kanjani ukuthi senzani ngaloko esikuzwayo. Sayizwana bazalwane. And kubalekile bazalwane ukuthi masifunda uNkulunkulu asifundise something konke sikufundayo sikufunde bese sithini siyakwenza. Siyabona leyo nto. Otherwise simoshe isikhathi sidlale ngesikhathi. Can you imagine ukuthi Sabbath after Sabbath, I mean Sabbath sihlala lana hours and hours. Sifunda. And you know ukuthi mawufunda into kodwa ungayenzi i-waste leyo nto. Can you imagine the hours wonyaka nje wodwa esuspendayo le Sabbathini sifunda? Phela asithi khona umuntu mhlambe la endlini ahambe yokwenza i-course ka 5 years efunda nje ngamanzi. Yes. Efunda ngani? Ngamanzi. Afunde ngamanzi ukubaleka kwawo. Nokuthi amanzi asiza kanjani umzimba. Siyabona yonke lento bazalwane. Afunde nje ukuthi amanzi asiza kanjani mawaphuza na external manzi. You know divela khona ama-course anjalo. Khona ama-course 3-year course ye-hydrotherapy. Siyabona leyo nto. Now imagine so ufunde lo 5 years ufunda ngamanzi. Kodwa wena ungawaphuzi amanzi. Siyabona leyo nto bazalwane ufana nomuntu ongazange ayofunda leyo course. So basically lo 5 years wenzeni uwastile uthatha 5 years nje ulahla nje. So siyabona kunjani bazalwane ukufunda ungenzi. Usukudlala ngesikhathi esithengwe ngegazi. Isikhathi esithengwe ngegazi. Sesifunde namhlanje bazalwane la soqala khona aseni kulook before singene kulesifundo engifuna singene kusona. Esokwembeza ngempilo kaJesu. Asike sibukeni something ebalekile ku Luke chapter 13. Luke chapter 13. Samba siqale asibuku verse 34. Nenje ezimbalwa engifisa ukuthi sibe clear kuthina abazalwane. Sizofunda. Uthi Jesu. Jerusalema sesifikini. Wena obulala abaprofeti. Okhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe. Bengithanda kangaki ukubuthela ndawonye abantwana bakho. Njenge sikhukukazi sibuthela amazinyane aso phansi kwamaphiko. Kepha
anivumanga. Jesu bazalwane usho lamazwi igcwele inyembezi. Uthi Jerusalem libi. Libulala ngisho abaprofeti. Dinothi mawubulala umprofeti kaNkulunkulu, umprofeti kaNkulunkulu usuke ethunywe ubani? uNkulunkulu. And if mina ngangithuma ingane kuwena ukuthi mhlambe izosho into ethile, and lo ngane novele uyishaya lento engithume yona. Into zami ungibonisa yona ukuthi if mina bengizela kuzongenza kanje. Sayibona lonto? So iJerusalem uthi libi uJesu libulala abaprofeti, but lilibi linjalo uthi bengithandile ukuthi nginisize. Uthi ngithanda ukuthi nginisize nginikhiphe ebubini. Ngithandile ukuthi nginifukame njengenkukhu ifukama amachwane ayo. Sayibona lo bazalwane? Jerusalem lilibi linjalo uthi uJesu uthandile ukuthi alisize. Uthi kodwa lenze njeni? Alivumanga iJerusalem. So the first thing engifisa sibule abazalwane is that umuntu bazalwane ukuze asindiswe kumele athini? Kumele avume. Sayibona leyo lesson lapha? uJesu ngisho ethanda ukukuqokelela, ethanda ukusiza, kodwa mawungavumanga awusindi. Do you see that bazalwane? Amen. Now there's something else engifisa siyibone. Ayisiyeni ku verse 23. Verse 23. Ifoni yami lengifunda ngesiZulu njenge-E1 nje. Ngiyacisha ke manje ngisayikhanyisa. Ngicela mhlawumbe bawumtho masifundele ngesiZulu. Verse 23 no verse 24. Yawa Luke. Lesson yokuqala siyitholayo ukuthi masizosinda kumele sithini? Kumele sivume. Siyayizwa lonto sihlobo zami ezincane. Mawuzosinda kumele uthini? Kumele uvume. uNkulunkulu akakuphoqi. Kumele uvume. But notice something ukuthi it's not only about ukuvuma okanye ukuba willing. Kunenye into futhi kumele yenze. Cela usifunde la from verse 23 no 24. Verse 23. Umuntu othile wayesethi kuye, Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na? Wathi kubo, phikelela ungena ngomnyango omnyama. Ngokuba ngithi kini, abaningi bayafuna ukungena bahluleke. Muzalani asizwana. Bayambuza uJesu. Bambuza uJesu lento abantu abayibuza namhlanje ukuthi bangakhi abayosindiswa. Ngabancane impela bayosindiswa. Bancane abantu libona izulu. Mocabanga bangabantu libona izulu. uJesu akaphendula abanikeza inamba. Kodwa ubanikeza into kumele bayenze. Uthi phikelela. The English it is strive to enter in at the straight gate, the narrow gate. Abese sithi ngoba baningi abayakufuna ukungena. Kodwa bazothini? Bahluleka. Do you see that bazalwane? Why behluleka? Ngoba abaphikelelanga. Uthi yenza lento abangayenzi. Do you see ke bazalwane ukuthi akuyena wonke umuntu ozobhubha obengafuni ukungena. Baningi abantu bazobhubha because they were willing to be saved. Kodwa ngenxa yokuthi abaphikelelanga, they did not strive, abayifakanga i-effort. Uthi Jesu bazolahla. Abazokwazi ukuhlala kule ndlela encane. Sayibona bazalwane? So ngifuna sibuke ukuthi inkolo engenako ukuphikelela inkohliso, an effortless religion is a deception. Funeka time nje, you know, bazalwane ngoba sesikholiwe ke ukuthi Jesu wafa, sesingavele nje silala emibhedeni. Sizihlale nje ihlaleni singenzi lutho nje. Jesu aphikelele, uthi strive, kuyaliwa. There is a war, lembe aqala ezulwini saqhubeka namandla. Sezona bazalwane? Now, ngifisa sibuke ukuthi yini kahle esilwa naye kakhulu. Akubona abantu. Do you know that? Masicabanga bazalwane yini esilwa naye kakhulu? Silwa noSathane, okay. Isono. Akuphendule omunye, please bazalwane. Yawa manje niphendulile kahle, but ngiyasondela to what I want to hear. There is something but esihlele sikhuluma ngayo nje eyinkinga kakhulu. Isono.
bazalwane lento isona ngisho kanje isono siyisithelo salento ekumele silwe nayo ukholwa okay ukholwa ungakholwa okay that is true yenye into mele silwe nokungakholwa meaning kumele silwele ukuthini sikholwe that's true there is something else bazalwane isono siyisithelo kunento eyimpanda angisho ukuthi i-root impanda okay bazalwane uself sasa ngasho umina obayasho bazalwane okay amen mina awukhumbula ngibula uyisasifunda la umdala Maseko wake washo wakhotha i-quotation kwincwadi engu-Ministry of Healing lo yayikhotha la usister wayithi asho ukuthi ayikho into ekumele silinayo njengoself uze athi of all the victories we shall gain uthi no conquest will be so worthy as that gained over self sayibona lento bazalwane uthi ayikho into ekumele silinayo njengoself uthi ayikho into ekumele siyisabe njengoself so njengoba khulunywa ngokulwa lana athi Jesus strive to stay in the narrow path silwa nani no self asizweni let's hear something bazalwane silwa no self so sithole isimilo esifana nesika Jesu ifika sibuka bazalwane ukuthi this is not easy ngiyafunda la isicaphuno kwincwadi Christ Object Lessons page 331 ngizofuna bese ngiyastolika ithi a noble all round character is not inherited. It does not come to us by accident. A noble character is earned by individual effort through the merit and grace of Christ. God gives the talents, the powers of the mind. We form the character. It is formed by hard, stern battles with what? With self. Angemphoze la so silandeleni sonke ithi bazalwane isimilo esifana sika Jesu isimilo esiphelele kuthiwa akusona nje isimilo esiza ngokufuzo you don't inherit it uthi hayi uma wena lesimilo nami ngizosithola it's not inherited asizi ngokufuzo sayibona leyo nto na kusho kanje uNkulunkulu uthi futhi asizi njengephutha ngithi hayi nami bazalwane ngabona sekinje ngilungele nje sidalo nginalokulunga kwemvelo yabona mawusathi usana lokulunga kwemvelo awuka strive you must know ukuthi awukabi ku-narrow path ngoba uthi Jesu ku-narrow path kuya strive kuyaliwa do you see that bazalwane uthi mayiqhubeka uthi it is formed by hard stern battles with self uthi siyalwa nomina and then asizweni la bazalwane uthi conflict after conflict must be waged against hereditary tendencies yilem hereditary tendencies ufuzo dina nje kunezinto esinazo ngenxa ukuthi sifuzile ubaba wayinayo nomkhulu wami wayinayo nomalume nje ekhaya banje nami ngiyayibona ukuthi ikhona lento kuthiwa conflict after conflict must be waged against hereditary tendencies. Akumele bazalwane isono sesintathe sithi hayi lena into ufuzo bazalwana ayithi into engayenza ngayo. Iyohlala ikhona. Sithi hayi lena into ufuzo bazalwana umthetho wami nje vele ngikhuluma kanje kodwa ngibe ngibona le nkulumo yami ayifani nenkulumo kaJesu. Sayibona leyo nto bazalwane we need to eat. The reason why must why lana Elenites sebenza conflict ka two like uphinda uthi conflict after conflict ingoba into awufuzo ilokhu ivuka uthi sewusidlule ke ngiphinda ivuka so uthi komele silwe nayo nje conflict after conflict but ukuthi siyasizwa abazalwane umusa kaJesu. We don't fight with our strength. The tiny verses ke salimention nje ekseni. Uthi Jesu ngaphandle kwamana wazikwenza lutho. So thina ekumele siyenze sibambelele esandleni sika Jesu. Sibambelele bazalwane. We need to fight itself and we need to overcome. Ithi
asizweni ithi we shall have to criticize ourselves closely and allow not one unfavorable trait to remain uncorrected. Oh, ngiyayithanda le. You know into esiyenzayo sibaningi criticize abanye kodwa manje ukuthi kwamele thina criticize thina very closely. Uziseshe wena inhliziyo yakho. I don't criticize yena ukugxeka ngisho. Yes. Kumele ugxeke wena. Yes. Ithi maliphela ukusuku inkosi alungibonisi. Samkhumbula David athi inkosi search my heart and show me if there's any wicked thing in me. Sayibona leyo nto? Thi inkosi naku manje njengoba ngiguqa ngiza kuwena. Ngicela nje uyisearch inhliziyo yami. Ungibonise la kunento embi. Usuku luphelile ngenze ukuthi ngenze iphutha. And as uNkulunkulu esambula ucele usize ukuthi kusuke lo. Sayizwe nibazalwane? We need to strive. This is striving. And do you know bazalwane? Isikhathi sokusenze lento esele asekho siningi. Do you know that? Ngoba umusi uzovala very soon. Athi ngibuze. Abantu bayazi ngokuvala komusi angisho. Athi ngibuza mhlambe kanje ngifuna si-understand nezingane mhlambe ziyizwe. uJesu mayibuye bazalwane maseyibuye uJesu masesesibhakabhakeni. Sezothatha abantu. Seyivula amathumbu. Ingaba ngaleso sikhathi ukhona umuntu ozokwazi ukuphenduka athi inkosi sengibonile ngempethu yoyiqiniso sengiyaphenduka manje. Akekho ngisho. Kusho ukuthi umusa uvala uJesu athini engakabuyi. Siyabona leyo bazalwane. And siyazi futhi ukuthi uJesu mayibuye uzobuya ngisho bekhona abantu abaphilayo. Yes. So kusho ukuthi umusa uzovala. While kunabantu abathini abaphilayo. So do you know ukuthi kunabantu umusa uzobavalela bephila. Because there are two ways umusa uvala ngayo phela. Mawufa so ayiseke into ongayenza, there's no change you can take. Mase ufisa umusa uyavala lapho. But manje siyabona umusa uyavala while umuntu ephila. Possible. And do you know ukuthi bazalwane lesikhathi lesi sokuvala umusa sesisondele la umusa uzoqala khona ukuvala. Sayazi leyo nto. I have to learn something. I just want to show something. Do you know the Sunday law? Njengoba silokhu sifunda ngeSunday law. uNkulunkulu ila ezobebeka ini? Before sifunde mhlambe isiqaphuno. Ila ezobebeka ini? Uphawu lwakhe angisho. Kubantu abamkhethile. Kubantu abazinikele kuyena. Siyakhumbula safunda ukuthi uNkulunkulu mayibeka uphawu lwakhe kuwena. Akulona uphawu olukwenza owakhe. Ukubeka uphawu ngoba ungowakhe. Kuyazwakala? Ukubeka uphawu ngoba ungowakhe. And lithi iBhayibhile umuntu oyenza isono ungokabani? Sathane. So akwazi uNkulunkulu ukubeka uphawu lwakhe kuyinto kabani? KaSathane. Kuthiwa yini leyo? Umntshontsha. Siyabona leyo nto? Makunezimvu nje sibaningi khona ezami khona ezikabamso khona nezikabasabelo ziningi ngivele ngithathe mina olwami uphawu yilibeke kwizimvu zabo ngenzani nabazalwane nje kuzoqalisa nje lo uNkulunkulu uzobeka uphawu lwakhe kubantu bakhe abantu abangatholanga ini uphawu lwani lwesilo. Amen. Ngiyajabulisa yalandela kancane kubantu abangatholanga uphawu lwesilo. Now lapho bazalwane mase kubeke uphawu lwaNkulunkulu nophawu lwesilo, that is sealed. Unaphakade umuntu sekudecide lapho. Sayibona lo bazalwane. So uthi seyisukuma uJesu seyishiya indawo yakhe engcwele. Abe abantu bakhe isibalo sabantu bakhe sesihlangene seyiqedile seyazi nabo bami. Sayibona leyo nto. Akathi mayisukuma and then kube lapho masihlangene isibalo. During iSunday law leyo crisis leyo yilapho abantu bazobe bethatha izinqumo, the final decisions. Okwamanje sithatha ama decisions day by day but akabi final. Manje abantu basaqhubeka mhlawumbe umuntu enza iphutha aphinda athi hayi inkosi ngiyaxolisa aphinde futhi.
Takhulume kambi, umuntu aqamba amanga, umuntu athini sabona leyo bazalwane. We are still having tests day by day, but the final test is like Sunday law. Asizi ukuthi thini la. It is the mark, ngifunda ku evangelism page 234. It is the mark of the beast is the papal Sabbath, which has been accepted by the world in the place of the day of God's appointment. It is uphawu lwesilo. Yisabatha luka Papa uPope. Enzela isabatha luka Papa ukuthi yina ngisho isonto. Okay, and then yaqhubeka ithi no one has yet received the mark of the beast. Says the Lord bazalwane. So okwamanje akekho umuntu onophawu lwesilo. Ithi the testing time has not yet come. Ithi isikhathi sokuvivinya mhlawumbe yini testing. Sokuhlolwa sikafiki, sofika nini-ke. Ithi but when the decree shall go forth enforcing the counterfeit Sabbath, and the loud cry of the third angel shall warn men against the worship of the beast and his image, the line will be drawn between the false and the true. Then those who still continue in the transgression will receive the mark of the beast. Says the Lord, so kune decree, kunomthetho ozobekwa ababeki mthetho. Wokuthi akukhonze ngesonto. Futhi libe wecaleni ini isabatha laNkulunkulu. Do you know that this thing is going to happen and very soon? And we are told ukuthi ngalesikhathi the line is drawn. Manje there is nangita ngilethe lento zomthina. It's because umusa mawuqala ukuvala ngaleso sikhathi. There is the testing time leyo. So as umusa uqala ukuvala ngaleso sikhathi awuqali ngabantu bebengalazi iqiniso. Uqala ngathi thina sihlangene la. Sayibona leyo nto? Lento ngithatha kuphi nalento elena ayibhale angisakhumbula sifunda the other time sihlangene ukuthi moya prophet magnifying class. Sayibona leyo nto? Elena lento ayibhalayo umagnify lento bazalwane. La kwakuthenzekani lento uEzekiel chapter 8 no 9 le. Abake bawufunda Ezekiel chapter 8 no 9 bazoyikhumbula lento. La uNkulunkulu evezela uEzekiel izinengiso ezenzeke eSirayeli. Ambonise isinengiso after isinengiso. Kodwa ngaleso lokomvezo sokuqala umusa ukavala, umvezele esinye umusa ukavala. Then kavele sokugcina, sesikhumbula sokugcina. Bana sikhumbula ijini sokugcina. Emhlamba sesikhumbula. Kwabonakala abantu bekhonza ilanga. Sayibona lo bazalwane? La uNkulunkulu wasukuma wathi uyabona ke manje. Bekuyisiningi sokugcina lesi. Lithi iBhayibheli uMaqala chapter 9. Kwenza ingilosi enophawu kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu hamba. Ubeke uphawu ekhanda kubo bonke ababubulayo abakhalayo ngenxa yezinengisi ezenziwa eIsirayeli. Sayize lo bazalwane. Kobe khona nezinye izingelesi ezilandelayo. Wathi zona uNkulunkulu ubulalani. Ningahawukeli lutho. Insizwa nentombi umama ixhego ingane kwanto. Athi kodwa ningasondeli kumuntu onophawu lukaNkulunkulu. Sayibona lo bazalwane. So do you see ukuthi iabomination yokugcina isinengi sokugcina esenzeka before uNkulunkulu aqala ukubeka uphawu lwakhe ikhonzekelanga. And leyo nto yayikhomba kuthina kulesikhathi sethu ukuthi kuzobekwa iSunday lo uSunday usuku lwelanga lusukela lapho usuku lwekhonza ilanga. So just like how isinengi sokugcina kokukhonza ilanga nakuthina into ezomakha into ezoveza ukuthi kuqala nini ukubeka uphawu lukaNkulunkulu yiSunday law. And bazalwane uthi uNkulunkulu mayithumela lana lengilosi enophawu alezi ngilosi ezibhubhisayo uthi qalani endlini yakho. Do you see that bazalwane? So as sibona iSunday law isondele mele sibone ukuthi thina isikhathi sethi siyasiphela. As sibona iSunday law isondele bazalwane isikhathi sethi siyasinjani? Siyasiphela. I mean sibona into ezenzekayo during the week. Do you know sayifunda le iquotation kwincwadi uMaranatha 176 esivezelayo
ukuthi before iSunday law kuzoba khona ini i-climate change angikukhuluma nge-climate change sayifunda ngizifunda no Jesse yasho the same thing kuMatthew 24 verse 7 so ngifisa sibuke ukuthi makukhulunywa nge-climate change bazalwane ezikhulunywa nge-climate change more and more mina nazi nini ukuthi sisondela kwini kwi-Sunday law kuba uNkulunkulu usitshenile bazalwane iSunday law izohamba ekufihlakeleni it's making its way in darkness but iyasondela the more kukhulunywa nge-climate change mina sathi kubaya kuyo la asibukeni naye engifuna siyifunde ngamaKristu labazalwane kodwa sethi nawo alwa nani ne-climate change yizo asibuke i-headline ithi Christian Coalition calls for climate Sunday services ahead of COP26 says everyone climate Sunday already uNkulunkulu uyaqala uyasibonisa ukuthi le nkinga ye-climate eyenzekalayo bazoyilinka nani ne-Sunday and do you know ukuthi manje climate change abantu abala nayo imibuyo ama-governments but all of the sudden into seyenzekile manje ukuthi namabandla seyangenelela and i-government izounite nebandla and the result is going to be the mark of the beast. Ithi lana a key milestone of the campaign before COP26 COP26 bazalwane into ezokwenzeka kulo nyaka la kuhlangana bonke abantu bomhlaba ababalekile bezokhuluma ngale nkinga ye-climate change and kuzokwenziwa imithetho ukuthi le climate change ingasizakala kanjani and siyazi bazalwane ukuthi uPope uthi climate change ingaphela kanjani kumele umhlaba uthini urest usho kanjani ngisho sakhumbula sifunde usho kanjalo uPope ukuthi umhlaba kumele urest so if wena i-decision yakho yokuthi uzolwa kanjani climate change ukushintsha kwesimo sezulu njengoba sibona izinto ziyazi ba worse and worse angisho if wena i-decision yakho uzoyithatha kuPope kumele wazi into ezokugcinenzeka ukuthi uzo-enforce ini Sunday. Now, Nangamaband. The key milestone lana will be a National Climate Sunday event in Gaslow Cathedral on 5 September. This will celebrate the commitments made by churches to that point and present the government with a list of those commitments and the signatories of all churches who have signed the declaration. The time is now. Now, into bazalenzeka la before sidlule kuyona. Kune declaration amabandla yenzile. And igama la ithi the time is now. And lapho amabandla anama commitment awenzile ukuthi wona njengamabandla azolwa kanjani nani ne-climate change. And they are now submitting a list elama commitment kubani ku-government. So that no government may join in to what ibandla is doing. Do you see that, bazalwane? Yeah. Siyala uNkulunkulu athe siso yakhona. Ukuthi before kufomisheke, before kube khona uPaul wesilo, into ezoyenza ukuthi kumele uqale uhlangane amabandla nemibuso. Njengoba nebandla laseRoma lofomisheka kanjalo iRoman Catholic Church. Kwahlangana ibandla nemibuso yaleso sikhathi and then ibandla lasebenzisa imibuso ukushushisa abantwana baNkulunkulu. Do you know that ibandla phela alinawo amasosha walo? So ukuze kube khona inshushiso namhlanje lezi Jesu ezobe khona kumele sibone ukuhlangana kwebandla nemibuso. Now bathi bazoyosubmita kwimibuso ama commitment wabo. And imibuso bazalwane this is how it's going to happen. Imibuso ekugcineni izo-implementa lezi zinto ezifunwa yibandla. Do you know ukuthi i-Sunday law ayizuforcwa umbuso nje izisukela kwikhanda lombuso but izosuka ebantwini bathi hey into ezosiza la uSunday. Mawufuna i-quotation esho leyo nto ngabhala phansi Great Controversy page 592. Kuthi imibuso they are going to yield to the demand of a law enforcing Sunday. So abantu bazobethi Sunday izosiza. Abantu bayithatha blonde ukuthi Sunday izosiza. Bayithathe kuPope bakhona uPope. Sayize abantu bazalwane. So lokho nje I'm showing ukuthi bazalwane sibone isikhathi esifishane sesizibonile lezi sibonile ukuthi bazalwane kuyasha. Kwezinye indawo ngaphansi kwamanzi. Lezi sesizibonile bazalwane. Kwezinye ama earthquakes sesibonile nalesi ayazi. Pope uthi
kumele umhlaba urest. We know that. And the rest day ayifunayo yini? Sunday. Now friends, into yokugcina ngifuna uyisho before ngidlule kule nto nayi ngesikhathi se-Sunday law again ngifuna ukuphinda yini eyenzekalayo yi-test. That's the testing time. So lesikhathi esikusona thina yini preparation. Siyabona leyo nto angisho ngoba abafunda la Aurora ngisho bayafunda makuzoba ne-test esikoleni mayithi uMessi kuzoba ne-test ngolwesihlanu asithi mhlawumbe ngoMonday manje akuzoba ne-test ngolwesihlanu wena phambi ukuthi kufike ulwesihlanu kumele wenzeni? Prepare myself ingane encane kumele uthini ufunde. Siyabona leyo nto ngicela ingane noma ipenye zomtshela uba igama lakho mina nje uyibhala i-test ngicela ukubuza-ke maseyiqalile asithi niseklasini seyiqalile i-test ingaba uyakwazi ukukhipha iy'ncwadi uphinde uprepare futhi uqale lapho uprepare uphinde uqale utadishe futhi seliqalile i-test? No ukuthi cha maseyiqalile i-test there is no more preparation. Sayibona le nto bazalwane? Now into esishayo nje masabatha with abaningi bethu we know ukuthi Sunday law iyeza but abaningi bethu we want to start preparing mase sibone sekungena Sunday law. But that is too late because that is the testing time. I-parable le intombi eziyishumi ekumele 25 sayikhumbula? Yes. Umehluko uke between lezi intombi angizibona ezihlakaniphile nezizibula between le intombi between le ezihlakaniphile nalezi zizibula umehluko uke bazalwane? Okay, amafutha. All right, sesiyasondela amafutha and then babe-ready Preparedness. Amen. Okay, yabona manje now we're speaking. Abanye babe prepared, abanye babengekho prepared. Now nami ngangihlele ngiyibuka kanjalo. But you know that that's not true. Do you know ukuthi bazalwane kahle kahle bonke ba prepared. Ngoba laba abanye ba prepare besaya kuyohlangana nomyeni. Laba abanye baqala ukuprepare only masebethi mabeseza ize lithi nangu umyeni uyeza. Sayizolweni bazalwane. So both classes prepared but the other class prepared when it was too late. Sayibona leyo nto? So bababini bathini balungiselela kodwa abanye malungiselelo baqala sekulate kakhulu. Ngoba kuyashiwa ngisho bayavuka bacele kwabanye bathi akucelelisa ioil yenu amafutha wenu. Bathi abanye hambani nothola kwabadayisayo. Umyeni lapha kafika. Bahambe bayaprepare njalo. Bayawathole but mase bekuya umuntu asekuvalile. Do you see that bazalwane? So the difference between uJesu toyizama uyiveza kade efundisa le parable. Le parable ihambelana nje noMatthew 24 wayifundisa the exact same day. Into ayizama uyifundisa ukuthi bazalwane indaba yokuprepare manje singayidelay. Umehluko between lama virgins lana the 5 foolish 5 wise akubona ukuthi abanye ba prepare abanye banga prepare ba prepare bonke egcineni but laba abanye ba prepare sekulate. So all preparations bazalwane siwenze. We need to do it now. Singadelay bazalwane. Sayibona leyo nto bazalwane? Singadelay. Ithi lana the time ikhuluma ngalesikhathi during Sunday law. It is the time of God's destructive judgment. Is the time of mercy to those who have had no opportunity to learn what is truth. Ithi ngaleso sikhathi kuzobe ngathi ama destructive judgments yini? Ama judgments yini ngabazalwane? Wahlulela. Ama plagues yini? Inhlupho. So isikhathi seyinhlupho. Isikhathi seyinhlupho zikaNkulunkulu wena ezobeletha inhlupho ezincane la emhlabeni umuthi ungakavalwa
kuthiwa isikhathi somusa kulabo bebengalithola ithuba lokuzwa ukuthi iqiniso. Siyabona leyo nto. Ithi uNkulunkulu uzobenzela ithi his heart of mercy is touched. Ithi tenderly will the Lord look upon them. His heart of mercy is touched. Ithi his hand is still stretched out to save, while the door is shut to those who would not enter. Abaphi labo bengafuna ukungena? Thina ulwazi lifike kuthina kuqala. Do you see that bazalwane? So into engifisa siyibuke sibe sober, singabikho excited. Sibe sober, sibuke ukuthi bazalwane, umusa mase uvala uqala ngathi. And whatever we need to do it quickly manje. Singalindi ukubona sengena Sunday lo. Sizibonele bazalwane, yabona manje ingcono sengikhuluma nabantu ababonile. Sibonile ukuthi izinto zenzeka fast kanjani. Yonke into ekumele senze, i-preparation yesimilo, character preparation. Mele yenzeke manje. Uphuma emadolobheni siye emakhaya, mele kwenzeke nini? Manje. If sizothi bazalwane hayi, ngisaplana, ngizinike nje iminyaka eminingi yokuplana. Dingaze ngenze. Uyofika uJesu ngisaplana. And ukuthi abaningi abekho bancane baningi mawufunda sake sayifunda nala ku-Prophets and Kings page 184 baningi abazokwamukela uphawu lwesilo ngenxa yokwesaba ukuswela ukudla nezimpahla nendawo yokuhlala. Ayesiphileni bazalwane, you know, yeah, naye country living naye nje bazalwane engifisa manje siyifunde istart esishort nje. Maqala Sunday lo uNkulunkulu sewubeka ini kuthina uphawu lwakhe if thina singabakhe. Yes. If asilithola uphawu lwaNkulunkulu sithola ini? Uphawu lwesilo, Roman Catholic Church, uphawu lwaPapa. Nabazalwane, nayi into engifisa ukuyisho, akekho umuntu ozothola uphawu lukaNkulunkulu engambathiswanga ingubo kaJesu yokulunga. Do you know that? Ngifisa siyibuke bazalwane le ngubo. Yazi ngithe mangifunda during the week ngamangala kakhulu. I was really touched. Asiyeni ku Philippians chapter 3. Philippians chapter 3. Ngifisa sibuke nje le ngubo yokulunga kaJesu. Sibuke nje le ngubo yokulunga kaJesu. Philippians chapter 3 sesifile bazalwane. Ayithobiseni emakhanda. Bawona amandla bayingcwele siyaqhubeka Nkosi siyafunda siyacela Nkosi umoya wakho ingcwele. Sikabantwana sonke. Siyabona ukuthi manyani ixesha likho. Bona sinawo amandla Nkosi thina ukuzilungisa namandla ukuzitshintsha. Esingakwenza nje kuphela Nkosi ukusondela kuwe sibambelele Nkosi kuwe isandla sinamandla. Please, Father, now we so fond about this wonderful study. Engathi tata umoya wakho ingcwele ngawaphakathi kwethu. Ya nje ngosinhliziyo zethu zingamathele kuwe Nkosi. Esibona uthando lwakho. Sibona ngosikongo sonzile kona. Ngiyacela Nkosi kakhulu in the name of Jesus Christ. Amen. Bazalwane, ayesibukeni. Ngithe siya Philippians chapter 3. Asibukeni verse 9. Ngifunyane kuye ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngomthetho kodwa lokho okuya ngokukholwa kuKristu. Amen. Philippians chapter 3 verse 9. Ithi, and be found in him, kusho Paul, not having my own righteousness which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. Uthi ngifunyana, ayi uthi ngifunyanwe ngikuye. Hayi kodwa ngokulunga kwami. Seyibona le bazalwane, ngokulunga okwabani? OkaKristu. Okuza kanjani? Okuza ngokukholwa. Seyibona le bazalwane. Lana umpostoli Pauli uthi ufisa ukuthi mase uNkulunkulu esenza okwahlulela
atholakale nomphostoli uPawuli embathiswe ukulunga kukaKristu. Hayi ukuthi ame ngokwakhe ukulunga. Kuyazwakala lokho bazalwane? Emnyama nje mhlamba sikayiza lento. Do you know this is surprising ngoba umphostoli uPawuli mangimbuka ngimbona mina ngathi yindoda elungile wayenza into ezimangalisayo emhambela uNkulunkulu emhambela ngendlela emangalisayo. Namanje ebhala lencwadi usejele mayibhala incwadi eFilipi usejele. Ready ukuthi impilo yakhe angayibeka anytime ayibeke phansi for uJesu. Sayizwe leyo nto. Sayibona imisebenzi yakhe njani? Yet lo muntu uthi angifuni makwahlulelwa ngitholakale ngime ngeyami imisebenzi. Ngembathe ingubo yemisebenzi yami. Uthi ngifuna ukutholakala ngembathe ingubo kaJesu yokulunga kaJesu. Yena bazalwane umuntu mayithi seyiready kumfela uJesu. Kumina mangicabanga usuke imisebenzi yakhe ngaze ngithi mina ukuphelela lokho imisebenzi emihle ngoba akekho umuntu angathi uzomfela uJesu engamphilelanga uJesu. Sayizwe leyo nto. So lokho kuveza ukuthi uPaul wayemphilela ubani? uJesu. Kodwa uthi inkosi angifuni ukutholakala ngembathe yami ingubo yokulunga kwami. Ngifuna ukutholakala ngembathe ingubo yokulunga kaJesu. Now siyithola kanjani bazalwane? Iyasho leli verse ithi siyithola kanjani? Ngokukholwa. Now let me say something. Next time ukusukela namhlanje bazalwane la thina esila nabazobuka mhlambe ubona ku YouTube ivideo. Masikhuluma ngokukholwa. The first thing engifisa ukuthi ifike emqondweni yethu ukumthemba uNkulunkulu. Sayizwe leyo nto. Ngoba ukukholwa yini? Ukumthemba uNkulunkulu. Is that the quotation? Very very simple. Education page 253 ithi faith is trusting God. Sayizwe leyo nto. Ukukholwa ukumthemba uNkulunkulu. Ithi believing that he loves us and knows best what is for our good. Ithi thus instead of our own it leads us to choose his way. Kusho ukholwa lusenza sikhethe indlela kaNkulunkulu kuneyethu. Siyabona leyo nto. So mangisakhetha eyami indlela angamthembi uNkulunkulu. Kodwa manje uthi uPaul le ngubo yokulunga kaJesu wembathiso yona mawukuthi yamthemba uNkulunkulu. Mangamthembi mangakholwa. Faith is trusting God. Kuyazi kunabantu abangamthembi uNkulunkulu. Umuntu azenzele into efisa uyena ngendlela yakhe. Kodwa egcineni athi akuthi ngiyakholwa. Should akaklik engqondweni ukuthi ukukholwa kumthemba uNkulunkulu. Siyabona leyo nto. Manje ngingamthembi uNkulunkulu mele ngizathi angikholwa. Yazwakala lokho bazalwane. Noma ngingakholwa angembathiswa lengubo. Naye ngubo esisinda ngayo bazalwane. Siyithola ngani? Ngokholwa. Now ifuna nje siloke siyibuka kahle le ndaba. Ake sibuke ukuthi bazalwane le ngubo isenzelani nizomangala. Siyomangala uthi le ngubo isenzelani. Asiyeni ku Kings, 1 Kings chapter 14. Sesifundile ukuthi le ngubo siyayidinga. Siyithola ngokholo. And ukholo kumthemba uNkulunkulu. Na ngifisa sibuke ukuthi le ngubo isenzelani. Umuntu ombathe le ngubo imenzelani le ngubo yokulunga kaJesu. Athi Paul ngifisa ukutholakala ngembathe le ngubo hayi ingubo yemisebenzi yami ingubo yokulunga kaJesu. Sesifikile ku 1 Kings chapter 14. Na sizofunda bazalwane. Sizofunda ku verse 7 no 8. Kodwa simeni before sifunde. Siyamkhumbula uDavid. uDavid esikhona izono ayinazo. Yes. Zikhona ngisho. Yes. Singazibhala bazalwane eziningi ngisho. Yes. Kusukela ngesikhathi ebalakela uSaul.
Sakhumbula ukuthi ezinye indawo wathi mayifika eqamba amanga ngisho. Azifihle ngamanga. And siyakhumbula ukuthi futhi phezu kwamanga lawo kwafika kwisikhathi la uDavide sethi hayi yena ukhathelile lento ukuthi ebalekile uSawuli. Akaboni nokuthi isithembiso sikaNkulunkulu siyoze sifezeke. Wayozinikela kumaFilisti, siyakhumbula ezinikela kumaFilisti. Athi seyizowasiza amaFilisti ukuyonqoba amaIsrayeli. uDavide lo. Ngisavela nje bazalena amaphutha wakhe. Siyakhumbula uDavide ngelinye ilanga seyiyinkosi ke manje uNkulunkulu elokho nje emthethelela kulezi zonto. Seyiyinkosi ke manje. Ngelinye ilanga kumele inkosi ziye empini wangayi uDavide. Ithi iBhayibhile wathi mayimile kwiroof yakhe wabona umama egeza lapha. Wathi hawu. Ubani lo wathi hayi inkosikazi kaUriya. Siyakhumbula? Wabizwa umama ngokubiza inkosi. Siyasazi istory wayigcina seyilale nayo wakhulelwa. Ukuze afihle lo lihlazo bonke lo mama seyikhulelwe. Kodwa akeze uUriya mama sheshe. Kuze aye inkosikazi wakhe kuze kube ngathi sikholelise uyena. Wathi uUriya ngobe ngenxa yokuthi eyisosha. Elingelikwazi ukuthi lisempini libilise ekhaya. Wathi ngingaya kanjani ekhaya impi iqhubeka ngayo. Wavona la inkosi ehlala khona athi angiyinde kwami. Inkosi yabona ukuthi ayisena plan. Yathi ngcono afe lo muntu. Imagine lonto. Wabhala incwadi ayithumela. uUriya akabekwe phambili kuyona battle enzima kunazo zonke ukuze afe. Ethembekile uUriya bazalwana. Imagine if akuthiwa umuntu ongathembekanga bese ivula incwadi athi hawu kanti le ncwadi ithi. Kodwa ngenxa yokuthemba kwakho wayinikeza uJowabi le ncwadi wayivula uJowabi wathi wasimbeke. Now this same David uyashona. Mase kunesikhathi eshonile umbuso udlule ubuso Solomon noSolomon ashone bese kubusa ke manje ingane yakhe uRehoboam. Ngaleso sikhathi futhi umbuso uyadivide bese kubusa inkosi ekuthiwa uJeroboam. But le nkosi uJeroboam ikhohlakele kakhulu. Athumela uNkulunkulu kuyona. But as ethumela kuyona kunento uNkulunkulu ayishoyo ngoDavid eyangimangaza kakhulu. Asike sizweni. Phela sifunde 1 Kings chapter 14 verse 7 or 8. Yesizulu. Amasifunde lo kwamsomo. Uthi verse 7 hamba umtshele uJeroboam ukuthi uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho kanje uthi njengokuba ngakuphakamisa phakathi kwabantu ngakubeka ube ngumbusi wabantu bami uIsrayeli 8 ngawuhlwitha umbuso endlini kaDavide ngawunika wena kepha awubanga njengenceku yami uDavide owagcina imiyalo yami nowangilandela ngayo yonke inhliziyo yakhe ukwenza okulungileyo emehlweni ami kuphela. Say the Lord bazalwane, you know. Do you know bazalwane? Ngiyalizwa lonke lelivesi. There's only one word. Engase ngalibhenga ngathi ngaba likhona na original translation. And ngalibuthi likhona futhi lento into uNkulunkulu ngempela wayikhuluma. Leli gama lithi only, leli gama lithi kuphela. Uthi uNkulunkulu uDavide wenze okuhle kuphela. Phambi kwamehlo wami. Kanjani thina sibona izono zikaDavide siqeda kuyibala manje? Only uthini? Kanjani kwenzeka kanjani lokho ithi ngintene sizamthi kwenzeka kanjani uDavide mayenza lezono wayiphinda athini aphenduke asivume isono ashiya angaphinde leso sono sayibona lokho bazalwane and abeke ithembe lakhe kuNkulunkulu and ngenxa yokumthemba uNkulunkulu uDavide wembathiswa ingubo yokulunga kaJesu wembathiswa impilo kaJesu so manje angiDavide seyifile so i judgment lenzekalayo uNkulunkulu
uveza indlela zomjaja ngayo uDavid uvezela uJeroboam seyifika uDavid irecord yakhe selivaliwe uthi mangibona uDavid ngibona umuntu owenze okuhle kuphela kwenzeke kanjani ngokuthi uDavid waseyigqokiswe ingubo kaJesu yokulunga kaJesu uNkulunkulu wathi mayibuka uDavid wangaboni uDavid wabona uJesu uyedwa kuphela bazalwane umuntu owenze okulungile kuphela uyedwa kuphela umuntu owenze okulungile kuphela phambi kwamehlo kaNkulunkulu uJesu uJesu and the only way kungashiwo lento ngathi is if nathi sembathiswe lengubo yokulunga sayizona bazalwane so ngamanye amazwi uNkulunkulu zama ukusambulela ukuthi ngisho noba impilo yomuntu ibingcole kanjani noma zinyanyisa kanjani izinto sewuzenzile ngisho noma sethi uzenze lezi zinto sewuphendukile kodwa ubuke wazinikela ngempela kuNkulunkulu wamthemba ngoba inkinga isekumthembeni wamthemba wakhetha indlela yakhe kuneyakho yembathisa ingubo yokulunga kaJesu and athi uNkulunkulu ekwahluleleni mayikhuluma ngawathi nangu ubaba nangu umama nangu umfana nayo intombi eyenze okulungile kuphela phambi kwamehlo ami asiyifundi lonke bazalwane ayisibe siyibone futhi ukuthi ayenzanga uDavid kuphela lento asisheshene manje ngifuna sheshe sivale asiyena uGenesis chapter 7 seyibuke lengubo yokulunga ukuthi yenzani athi umuntu engcolile bazalwane ngivela wonke ngiyayifuna lento ngoba bazalwane thina ezethi ingubo zokulunga kwethu bazalwane umphesho nomphesho singavela nengubo ezinamaphetshini umphesho nomphesho yabona leyo but ingubo bazalwane elungile engenaphutha ngibona lutho uJesu kuphela Jesu kuphela namhlanje bazalwane uJesu kuthina sonke I'm telling you the truth cela sizweni lento ayikho into ebalulekile njengalesikhulumayo manje sonke ukuthi Jesu asizithathele semntwini ukuyena umuntu asizithathele ingubo yokulunga kwakhe as we speaking manje yenze ukuthi umuntu ozazi ukuthi usenama memories afresh ngento ayenze izolo into ayenze last week uyazi ukuthi impilo yakhe igcwele ukungcola and uJesu namhlanje futhi zithathele nayi ingubo yokulunga zithathele nayi ingubo yokulunga zithathele nayi impilo yami ngikupha yona zithathele ake sibuke ukuthi ubani umunye kuyenzeka lento kuyena bazalwane uyamangaza umusa wezulu ngithe manje ngifunda ngithi kanti uJesu mayehleze emhlabeni nayi into ayicabanga ngoba uyazi ukuthi if bethe bazalwane singena ngokwethu kulunga bese singene ezulwini akekho umuntu uyongena uJesu wabona lento ukuthi the only way labantu bangangena is if mina ngehle ngemhlabeni ngiphile lempilo kumele ngabona bayiphilile from birth to death impilo engenaso abese kuthi lowo ongithembayo ngimphele impilo seyizolona bazalwane athi baba mayimbuka angabuki yena angaboni yena abone mina i-exchange leyenzeke esiphambanweni yingakho uJesu esiphambanweni mase izofa uthi baba ngisheleni na seyibona leyo yingoba uNkulunkulu seyibuke esiphambanweni kasekenzeke le exchange wasengasaboni uJesu indodana yakhe ayithandayo waseyibona isono sami nawe isono somhlaba wonke kusukela ngesikhathi sika Adam kuze kuyophela umhlaba and uNkulunkulu wahlehla seyibona bazalwane lithi iBhayibhile asilikhumbuleni izwi bazalwane mhlawumbe silibhaleni phansi ngoba ngizolifunda 2 Corinthians chapter 5 ngiyalithanda lelizwi ku verse 21 lithi uJesu wenziwa isono ukuze thina senziwe ini ukulungisa kukaNkulunkulu
kuye. Siyibona leyo nto bazalwane. uJesu wavuma ukwenziwa isono. Makhona umuntu omthakathi uJesu wavuma ukuthi ubaba ngaleso sikhathi mayibuka uJesu wabona umthakathi. Wabona umdlwenguli, wabona umphingi. Do you understand bazalwane leyo sacrifice leyo exchange leyo? Selibona lolo thando lingamenza uJesu ukuthi ashiye indawo la athi mayibuke abukwe nje engcwele ahlonipheke ehle to a point la azobukwa athi makubukwa yena kubonakala umphingi. Zonke izifebe uJesu ayilokhu ezixolela ngesikhathi ephila. Ubufebe bazo babeka kuyena. Sesayizwa leyo nto. Lolo thando olumangalisa ngaka. Uze kuthi zona mazibeka ithemba lazo kuyena uJesu zembathise ngokulunga. Sayibona leyo nto? Ayikubuyeni. Let's look at this man. Oh, bazalwane uNoah. Asiyeni kuGenesis chapter 7 verse 1 very quickly. uJehova wathi kuNoah, ngena emkhunjini wena nendlu yakho yonke, ukuba ngibonile wena ukuthi uqotho phambi kwami kulesi sizukulwane. Amen. Do you see that? Now asizweni. Uthi uNkulunkulu ngena Noah ngoba ngikubonile unjani? Uqotho. The English ithi for thee have I seen righteous before me in this generation. Now bazalwane iBhayibheli mawufunda incwadi yamaRoma chapter 3 verse 10. Next to this verse ungavela ubhale Romans chapter 3 verse 10. La iBhayibheli lithi akekho olungile. Akekho oqotho. So kwenzeka kanjani pho lana sithola iBhayibheli lithi uNoah uqotho kwenzakani? Why iBhayibheli lithi akekho oqotho kodwa iBhayibheli lithi nangu Noah uqotho? Niyabona manje singajabulisa sihamba sonke. Amen. Akholwa emethemba. Ake siyibuke leyo nto la kuGenesis chapter 6 ukuthi kwenzakalani. Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 bazalwane. So funa nje verse elilodwa, verse 8. Ngifundela verse 8. Kepha uNoah wayetholile umusa emehlweni kaJehova. Amen. Asibambe la. Do you see that? Na ngicela ukubuza ke. Ngifuna si breakdown bazalwane yazi ngathi sisi uNkulunkulu angasiza sicabange. Makufunda izwi kaNkulunkulu kuyacatshanga. Umusa yini? Into ayithola uthini? Ungayifanele. Yabona leyo nto, into ongayideserve. That is true, that is fine. Niyapasa lapho number 1. So kusho ukuthini ke uNkulunkulu mayithi uNoah wathola umusa emehlweni wakhe? Angise umusa ukuthola into ethini engafanele. Amehla afingenisa for ini? Ukubona. So emehlweni kaNkulunkulu uNkulunkulu ubona ngawo amehlo wakhe angisho. So isho ukuthini yazaleni mayithi uNoah wathola umusa emehlweni kaNkulunkulu? uNkulunkulu wambona uNoah ngendlela wayengafanele ukubonwa ngayo. Sayizwa leyo? Wenza kanjani abonwe ngendlela engafanele ukubonwa ngayo? It's because uNoah wakholwa, wamthemba uNkulunkulu. Masekwenzeke kanjalo akuqedile, wamembathisa uNkulunkulu. Ngokulunga kukaJesu. uNoah bazalwane from birth to death. Yabona manje iflood ifika uNoah eneminyaka emingaphi? Ena 600. Yafika iflood uzamcela wafika uNoah eneminyaka u600. Kulo 600 years bazalwane siningi isono. Kambe uNoah wayisenza. Kodwa mhla uNoah wathi inkosi ngizinikela kuwena. Ukuhamba ngendlela yakho hayi iyahamba. uNkulunkulu wathi njalo wayethi uNkulunkulu mayibuka uNoah ngabona uNoah abona uJesu. Njalo wayethi mayibuka uNoah abona uJesu. Njalo wayethi mayibuka uNoah abone bani? uJesu. And uJesu nathi bazalwane nathi sinalithuba manje singazithathela. Now I want to say this as well. Ingubo yokulunga kaJesu
iyingubo emangalisayo ifana nezinye izingubo. You know why? Ngoba ingubo enamandla. Ingubo euphila kaJesu. Ingubo othi mawuyembathile yona iyakushintsha uthathe ishape yayo ingubo. Sayizwa leyo nto bazalwane? Ngamanye amazwi umuntu oyembathise ingubo yokulunga kaJesu akaphili impilo ehlukile nalempilo kaJesu. Yabona leyo nto? Because slowly but surely what is happening into eyenzakalayo. Thina mele sizibone njengani? Njengani ubumba iclay yangisho. Ukuthi le ngubo so long as igqokile le ngubo sithatha ishape yayo. Sithatha ishape yayo. Sithatha ishape yayo. Sigcine sesifana nse nale ngubo. Do you see that? Isimilo sethu sesiyisimilo sika Jesu nse. That's why bazalwane iBhayibheli mase likhuluma ngoNoah manje ngifuna sibone ke manje impilo yakhe. Ngifuna sibone ukuthi injani impilo yomuntu owenzele umusa. Ake siyibukeni. Lord God. Verse 9. So then do verse 9 sibone impilo kaNoah. Lokhu kuyisizukulwane sikaNoah. uNoah wayendoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. uNoah wayehamba noNkulunkulu. Yambona umuntu wenzele umusa kuba umuntu onjani? Kuba umuntu ohamba noNkulunkulu. Kuba umuntu impilo yakhe eqotho. Ake sifundeni futhi mawusuka ku verse 14. Genesis chapter 6. Ila uNkulunkulu eqala khona ukunikeza uNoah imiyalelo yokuthi umkhumbulo wakhe kanjani kumele enzeni. Now ngithanda iverse lokugcina uverse 22. Elisitshela something ukuthi uNoah njengoba enzele umusa waseyiphila kanjani. Ngicela sifunde uverse 22. Zithathele kukho konke ukudla okudliwa. uNoah wenze njalo njengalokho uNkulunkulu emiyalile wakwenza. Sayizwa? Umuntu enzele umusa semuntu banjani? Ithi wenza exactly lento ayitshela uNkulunkulu. Ngizama ukuthi bazalwane ngicela ningizwe kahle. Yabona njengoba manje siyathi kune judgment angishenze ezulwini manje. Yeah. And lento esiyifunda iveza ukuthi the Sunday law ijudgment izongena ukuthi thina esiphilayo. Okwamanje thina esiphilayo ezulwini uthathwa irecord lezinto esizenzayo usuku nosuku. Yeah. Kodwa asikajudgwa. Ngoba ijudgment iqala ngabafile ngabalalayo. But the Sunday law ijudgment seyingena kwathi kwabanjani kwabaphilayo. Why ngithi asikajudge? Ngoba if sesijajiwe ngeba umusa ngeba sengidlulile ekuthini ngeba umusa wethu senjani sewuvaliwe. Siyibona leyo nto. But umusa wethu savuliwe. But la umusa uqala khona ukuvala during iSunday law. So ngizama ukubazalwane kwi judgment if thina sizoma ku judgment igama lami seliqhamuka kusanctuary ephezulu kumele kube ukuthi ngembathiswe ingubo yokulunga kaJesu. And into uJesu ayihlolayo ku judgment uhlola nje ukuthi impilo yami ngaba impilo yokumthemba yini. Mayibona ukuthi lo muntu le ngane yangithemba nifuna ukubonani kanti lo muntu uhlala embathiswe ingubo kaJesu. Hey, ngiyadabuka abazalwane makubonakala masitholakala singamthembi sivele ngezethu ingubo. Sivele ngezethu ingubo. Ebalekile ukumthemba uJesu. Hey bazalwane sisenzele into eyisimanga uJesu. Uthi nje nangithembeni kuphela. Let us trust him. And you know ngicela ukwenza isibonelo sokugcina ezisifana. Ukuchaza ukuthi ukholo lusebenza kanjani. Nokuthi sizozibona kanjani masingamthembi uJesu noba siyamthemba. Ngiyabona izimoto zikhona la ngaphandle, futhi baningi abanama license. Abangenawo la abancane abasebenzisa nje imagination. It's fine. Now sike sibuke bazalwane makufundwa
ukudrive ukubona i-driving school ikuthatha ngemoto yakhona ikunikeza imoto angisho uhlala ku-driver's seat nawe uthole yaqala uhlala ku-driver's seat hawu uyibambile bakunikile imoto angisho but ngasenqele ngakuleft wakho kuhleli ini instruct angisho ubonto okhona instruct la eceleni kwami okay imoto banginikile ukuthi instruct khona and then mawubheka lapha ezansi kwakho instructor naye awunako instructor nama brake naye nama pedals wakhe kwenze njani. So basically imoto bayakunikeza i-control yayo angisho but abakunikezi i-full control. Siyibona leyo nto? So they give you a control but not full control. Yazwakala bazalwane? Na umbuzo wami uthi kungani bengakunikezi i-full control? Kubusafunda okay kunempendulo engiyifunayo bazalwane. Yazi i-right nalezi nizishoyo kodwa kunenye engiyifunayo nje. Ngoba bathini abakuthembi. Do you see that? Yes. Abakuthembi. Umuntu mongamthembi awumnikezi full control yena. Siyibona leyo nto? Na bazalwane lesibonelo siyaveza ukuthi uJesu kubonakala kanje ukuthi asimthembi ukuthi singamnikezi i-full control yokuphila kwethu. Abaningi bethu siyamnikeza uJesu i-control but not full control. Siyibona leyo nto? UbuKristu obuningi namhlanje ukuthi uJesu angaphatha kodwa angaphathi ngokuphelele. Siyibona leyo nto? Nami kumele kube khona engiziphathele. That is the problem. And bazalwane makusenjalo sizovela ngezethu ingubo. Ibe ikhona ingubo eyathengwa ngegazi. Do you understand ithini lento? Can you imagine ukuthi umzali mhlawumbe asithi ingane yakhe izoshada ukhiphe yonke imali okubana yonke imali uyithole kupenshini yonke ama-million uyithungele ingubo enhle yomshado, an expensive gown. Ivele ithi ngosuku lomshado uthi ibona igqoke iyayo ingubo ibeke ecaleni. Siyibona le nto bazalwane, lapho sewuthungile wena. Awunamoto njalo, awunamuvi, dayise yonke into kuba ingane uyifunela ukuyithungela. Usale ungenalutho, you emptied yonke into ukuze uyithole le ngubo. Yona ingane ngenxa yokuthi hey ngeke le ngubo mawugqoke le ngubo inkinga kumele ube yini. Yabona nje i-complain ngento eziningi ukuthi inkinga ngiyebo iyinhle nokuthi hey ukuthi phela nje inezinto eziningi manje. Angizakwazi ukuyiphatha mase ngigqoke le ngubo. Siyibona leyo nto? That's what many of us are saying bazalwane. Masifuna ukuziphatha sisho kanje ukuthi inkosi ngiya-understand ukuthi yakhosta kakhulu le ngubo. Kodwa ngisafuna ukuyiphatha kancane. Ngisafuna ukuthini? Ukuyiphatha. Hayi kakhulu, kancane. Angikuthembi inkosi ukuthi uzokwenza konke kahle uma uyiphethe yonke nje impilo yami vele iphethe yonke. Ngiyokuthola apho ukuthi nokuthi makuphethe wena. Kanti at least mangiziphathele ngiyakwazi ukuyitholela. Yes. Do you see that bazalwane? Abantu bangene kuma relationships ekumele ngaba bangena ukuyabasha. Umuntu uziphathele. Uziphathele. Akathembi ukuthi uJesu amphathele. Into bange ngikhethele uJesu yovela nje angenzele nje into. Siyabona leyo nto? And manginjalo bazalwane, it is sad. But if ngempela uJesu angabuya kunjalo, there is no ways we are going to make it. Ngoba sivela ngethu ingubo. And izingubo zethu ukunqola yiphi bazalwane. Kona umpriest ovela incwadi kaZechariah chapter 3. Lithi iBhayibheli ngabona uJoshua umpriest. Hayi uJoshua lo owayelandela uMoses. Khona umpriest oyikhona ngesikhathi uZerubabel. Ithi wayegqoke ingubo ezingcolile. Ezirepresenta imisebenzi yakhe umpriest.
ilizwi lathi susana lezo ngubo umgqokise ingubenze ziclean bathi mase izigqokile wathi uNkulunkulu kuyena uyabona ke uma ngaba uyethembeka mangabe wenza njani uthembekile yabona ufike yabona indaba yefaith indaba yokumthemba uNkulunkulu iba ngabe ethembeka nawe uzohamba njengalapha ngalezi ngubo ezimhlophe but do you know bazalwane ngokungathembeki siyayikhumula thina ingubo do you know le ngubo bazalwane angiyichaza kanje Yebo. le ngubo we don't earn it siyayithola freely given ngokunje simvumo uJesu njengenkosi nomsindisi ukuthi siyazinikela ukuphila kwethu kuyena siyembathisa ingubo but do you know ukuthi even though singayisebenzeli but zikhona into esingazenza ukuyikhipha thina ingubo siyayibona bazalwane and the simple thing esingayenza ukuyikhipha ingubo ukuthi singamthembi uNkulunkulu sifuna ukuziphathela impilo zethu ningakhohliswa bazalwane abantu abazishumayela intshumayelo ezizothi hayi ungangena ezulwini ngisho noma mhlambe sewuphinga noma sewuthini into engekho leyo ayisibuyele ivesi lokugcina bazalwane eliyivezayo soba lento ayikho you know ngibona ukuthi uSathane ngempela yababamba abantu yakwazi ukubaba abantu kanje kuthi kunamavesi aclear kanje kodwa still abantu bakhohlisele let's say ku 1 Corinthians Makorinto qala chapter 6 verse 13 and we are going to pray bazalwane to Jesus thathele ingubo zithathele kodwa ithatha ngokumthemba uSathane uyazi uyosibamba thina ukuthi singamthembi uNkulunkulu nasibambe ngayo let's funda kwamsobi ku verse 9 no 10 no 11 verse 9 10 and 11 ufundeka kanje kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na lingadukiswa nazibhebe nabakhonza isithombe naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalalanayo namasela nabahahayo nezidakwa nazithuki nabaphanga bayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu phela sibambe lapho imeni sisayizwa nibikliye kanjani bazalwane lana umbosela uPaul ubhalela abantu amaKorinte ngisho abantu baseKorinte basebemamkelile uJesu yebo kodwa yabatshena ukuthi uma ngaba nithi nimamkelile uJesu nibuyele kulezi zinto lezi ngeke niwuthola umbuso wezulu uthi ningadukiswa nani into bazana evilingithuse lithi izwi kaNkulunkulu likliye kanje umuntu adukiswe amazwi wabantu why umuntu wenza lezi zinto awuthola umbuso wezulu it's simple it's because uziphathela impilo yakhe siyabona leyo nto akamthembi uJesu therefore akagqokanga lengubo okuyiyona kuphela engasifaka embusweni ayikho into isiyongena ngayo ngaphandle kwale ngubo bazalwane mawufunda kuma Roma chapter 5 verse 10 lithi iBhayibheli esiyokusindisa ngokuphila kaJesu we shall be saved by his life so manje mawenza lezi zinto wena uyayikhumula lengubo uyibeke ecaleni ume manje ngengubo yemisebenzi yakho into engcolile seyibona leyo bazalwane kunzima uze athi umpostoli Paul ningadukiswa why sithi ningadukiswa asithi mhlambe okay ase mhlambe ngiyakhuluma la asenje siyakhuluma mhlambe noSisindi ngithi kuyena ungadukiswa le moto leyo uyibona lapho ngeke iye ndawo bengingasho ngithi le moto ngeke iye ndawo but why manje ngiqala ngale phrase ethi ungadukiswa yingoba ngiyazi ukuthi uSisindi somehow uyacabanga ukuthi le moto khona la ingaya khona siyibona le bazalwane
So that's why ngicela ukuthi ungathini ungadukiswa. So ngalesikhathi sikampostoli Paul kakhona abantu babezitshenti bangaphinga baphuze badake bathi nonke bangene embusweni. Athi Paul ningadukiswa. Ningadukiswa. Manenza leyo nto anisayigqokanga le ngubo. Eyithemba lethu sonke. Nami ngithembele kuyo le ngubo kodwa niyayikhumula masenenza nje. Sayizwa leyo nto? Now ngiyawuthanda uverse 11. Ngicela uyiqedelele ngoverse 11. Babe njalo abalekile kepha senadla senangcweliswa senalungisisiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Amen. Now to share this bazalwane asiyizwa le verse 11. Uqale wabala uPaul ilist yezono ezingawungena umbuso wezulu. Phakathi kwazo lezono ukhona ubutabani. Khona ukuphinga, khona ukuphuza. Uthi uPaul konke uthi nani beninje. Babe njalo abalekile. Uthi nani beninje. Kodwa nizenjeni manje? Uthi nihlanziwe ngegazi. So uPaul into ayishoyo la kuleli verse uthi igazi linamandla ngisho umuntu oyisitabane. Yamuzama ithi phela abenye beninje ngamanye amazwi uthi ubabonile ngamehlo. Ebefikile uPaul eshumayela yena. Athi yabuka eshumayela ukuthi isitabane lesi. Ubhuti ufake amabele kodwa wathi basayibona sekungene igazi. Mase kungene igazi lika Jesu wathi uyabona lo muntu ususe yonke leyo nto. Uthi Paul nganibona abanye benu osisi babe nje izitabane. Eyazi mangifuna lo verse 11 bese ngiyamangala. Uthi nani nje ngamanye amazwi bazalwane kuthi sonke lezinto zonke lento azibaleka uPaul zi-addictive. Ubutabani bu-addictive, utshwala bu-addictive. Umuntu yabanja utshwala. Omunye uphinga ucansa bambeke. Athi abebambekile umuntu esonweni. Amanga bembambile umuntu. Uma beyithanda imali ibimbambile into embambile. Sayibona leyo nto? So uPaul uthi akashiye nokufakaza ukuthi ikhona igazi linamandla. Athi umuntu seyinje aphinda phezisiseke. Uthi namhlanje bazalwane sizithatheleni. Sizithatheleni bazalwane. Asingavumi uSathane adlale ngathi akhona amandla. Akhona amandla okusirelease kulezibopho zikaSathane. So bazalwane ngizokhuleka ngicela ukwenze appeal nje simple, very simple appeal. Isikhathi esincane. I'm telling you the truth bazalwane. Ezinto esizifundayo sambe nathi sizifunde sizishare nabanye. Esifunda sambe sizishare nabanye. Bisikhathi sinjani sincane. Like ngempela sizwa intshumayelo zokugcina esiyoziswa. Seyintshumayelo zokugcina. Like kuyabonakala emehlweni ami ngempela izinto asoze kubuyele kunomali. Yes. Asikhohle masicabanga unomali. Kalento yaqala sikhohle. Kuzobuya kuba worse and worse and worse until kubuye uJesu. Appeal bazalwane isimpulo ngifuna ukuyenza. Uma ngaba kambe before ngiyenze nje sithobisa amakhanda yasijwayele ukwenza namehla vali angabi kubona omunye. Sithobisa amakhanda sivalile amehlo wonke. Bazalwane the message is simple ngempela. Jesu is offering okulunga kwakhe. Uthi sonke. Ayishoyo uJesu uthi ngithembeni. uJesu nginika ukuphila kwakho mntanami. Ukuze nami ngikuphe okwami ukuphila. Nginike lento engcolile. Kuze wena ngikunike into eclean ngenasipho. But nje into engiyifuna ukuthi ungithembe. Ngibazona sifundile ukuthi ifaith isenza sikhethe indlela yakhe uJesu kuneyethu kuyo yonke into. Ngibazona if there's anyone noma yini you know it angibe ngibiza njengamagama ngoba angifuni ukwazi into zabantu uJesu yazazi. But if there's anything uyabona lana uNkulunkulu angimthembi la kubonakele namhlanje ukuthi uNkulunkulu angamthembi ngoba lana bengisazikhethele yami indlela
ngiyamazi uthini uNkulunkulu ngalento kodwa ngenze opposite mina. If there's anyone like that othi ufuna usizo namhlanje ukuthi amthembe uNkulunkulu ngokuphila kwakhe konke athole le ngubo emhlophe. If there's anyone like that, ngiyacela phamisa isandla sizokhuleka. Bazalwana njalo masenza nje angifisi kuphamisa wonke umuntu. Ngifisa kuphamisa umuntu othi namhlanje ngicela ukuthi into ethile yena uyazazi enhlizweni ngicela into ethile ngiyishiye. Ngicela futhi isale unaphakade. Ngibe ngilimakhe nalolu suku ukuthi ngayishiya ngalolu suku. Ngayishiya ngalolu suku. And ngokusizwa uJesu angisabuyele emuva. Can be anything. Can be anything bazalwane siyazazi thina. Sikhuleke sicela amandla. Tata unothando olumangalisa kakhulu siyakubulela Nkosi. Siyakubulela so much. Ngale ngubo Nkosi that has cost heaven so much Lord. Kodwa thina siyayinikwa nje Nkosi free. Kodwa Nkosi ingxaki yethu asikuthembi. Sifuna ukuzenzela izinto ngeyethu indlela. Sifuna ukuziphathela Nkosi impilo zethu. Oh Nkosi ndiyakucela. Ngiyacela Nkosi nawe siphamise izandla zethu. Cela usiphe amandla. Cela usiphe amandla ngoba singaziphatheli, siphathelwe nguwe Nkosi konke completely. Please Father. Ngiyacela Nkosi ezinhliziyweni zethu kuphele ipride. Ukuziphakamisa, ukuzithanda. Kuphele Nkosi ukuzikhethela noba intoni. Kuyo yonke into sikhethelwa nguwe Nkosi siyacela ukufa. Please Lord. Njengosibonisile ngosifunda ba ixesha lisekho. Siyabona Nkosi ba isandelo izoqala very soon. And Nkosi siyacela tata kakhulu umoya wakho ingcwele. Without Nkosi umoya ingcwele ayikho into esingayenza. Ngiyacela Nkosi izinto zicheke emva zichiye kapha namhlanje. Singasilandeli Nkosi kuya phambili please Lord. Nkosi cela uhlise umoya wakho ingcwele. Usenzele inceba. Cela usixolele Nkosi so many times sikulimaza Nkosi sivisa ubuhlungu ngokungakuthembi. Namhlanje Nkosi siyazivuma izono zethu. Siyazivuma Nkosi sizocela uncedo sibulela igazi lapha lana. Elithi noba sinjani Nkosi siyakwazi ukuhlambeka. Siyakubulela kakhulu Nkosi. Eliqhubeka kube nathi. Eziswele kulanje sizoqhubeka nje ngemini yonke. We really thank you Nkosi ngokuthetha nathi ngoku. We ask konke in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Amen.